Sanibona, ngaphambi singene kwividiyo namuhla, ngithi angithathe le thuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisisapothe njalo ngokubuka amavidiyo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela-ke singene kwividiyo namuhla. Izinyo nendawo nesibongo bese-ke utsho ukuthi-ke ilanga lanamhlanje lisho ukuthini kuwe njengoba kulilanga labantu abasha. Mina igama nguKagiso wakamhlaphi ekhaya ngibuye eDenelton ngokubhema sengizithole ngila emhlanga. Ilanga lela namhlanje i-16 June lezi kimi alisho lutho ngokuthi ngiyabhema. Into enkulu ukubhema kimi. Angiliboni lelanga nokuthi i-16 sengikhumbuza yiyo i-ABC ukuthi namhlanje i-16 bengilikhohle esikole. Into edumile nje ingcondo yami ukuthi ngiyozula ngizulele inyawupe ngibheme. Uma ubona umuntu omusha ekhuluma kanje, kufanele i-ANC siyishayele izandla, yenze umsebenzi oncomekayo ukuthi ibulale ikusasa ley'ngane zase-South Africa. Bafeyile yonke indawo, siphinde sishayele amaphoyisa izandla ngokuvikela ama-drug dealers nanokuthatha i-bribe kuma-drug dealers. Umsebenzi wenu uyabonakala muhle ngoba yilokhu enikufunayo. Siyishayele izandla ukuthi kunamasitha angabasizi ngalutho abantu abasho ukuthi aba-train. Funa siyincome nakulokho. Ngisho ey'koleni i-sports asisekho. Bese siblame i-youth yanamuhla. Ngiyazi kuningi, kuyinto ey'ningi. Kodwa zikhona iy'ndlela zokugwema le simo. Uhulumeni akazihluphi nakancane. Asingene kwividiyo namuhla. Ngithi ngingena ku-X eyaziwa nge-Twitter ngizithela pheka le post ethi breaking news, Jimmy Manyi naye useyisubmithile resignation letter yakhe esubmitha kwi-leadership ye-MKP. Floyd Msholozi Jacob Zuma kwaPalato Tuzi. Awu, ngangena kwi-comment section ngoba nginethemba lokuthi ngizozithela phekwa le resignation letter. Ngathola ukuthi ku-comment section akukho lutho oluvelayo kodwa kuvela abantu bethi kazi sekazoyaphi-ke manje seyojoyina i-PA. Lona siyamazi uyawashintsha ama-political parties, bebala nje into ey'ningi. Ngase ngithi cha, ake lilandele lolu daba. Ngenhlahla uma ngithi ngingena kwipheji lakhe, kwi-akhawunti yakhe ubaba uMzwanele Manyi, ngisithola phe kwepost ebhalile wacacisa ngalolu daba. Uze wenza nevidiyo-ke malana lolu daba. Kodwa ngithe ngaphambi singene nje odabeni likababa uMzwanele Manyi, uke wazibuza na ukuthi kungani u-CIC uma bekhuluma nge-MK Party izolo akhethe kodwa ukuhlasela uPenny Penny? Ngoba bekhuluma nge-MK Party engayisizi ngalutho umphakathi wase-KZN, kodwa abantu bakhona bayivotela yaba ne-45% ngokusho kwakhe. Angiyazi mina, anginasiqiniseko elokuzaneni e-KZN, kodwa ingaba sizingalutho. Wayethi esuka yena wa-attack-a uPenny Penny. Uthena ukhulume kanje u-CIC mayikhuluma ngalolu daba. You voted here in KZN for MKP, gave them 45%. What are they doing with that 45%? They are worse. They are not doing anything here in KZN. In Parliament there, they've got numbers, they've got majority. They are the most useless people. You must tell them when you see them, Orlena, you are useless. We tried you and you are not delivering. So don't make that mistake again of giving people who go to Parliament to represent you, and after they speak, we can't hear what they will say, like Penny Penny. When you vote for MK, you are voting for Penny Penny. When he finished speaking, no one can make sense of what this guy was saying. Whether he speaks in English or in Vernac, the guy is just a clown. He's not supposed to be in Parliament. That's how MK has thanked you, the people of KZN. After you voted them, they gave you Penny Penny. Njengoba uzizwela nawe ukuthi u-CIC ukhuluma-ke ngoPenny Penny, kodwa nayo indaba efuna siyilungise kuqala. Ukuze ukwazi ukuphatha indawo udinga 50%, 51% ukuze ukwazi ukuphatha. So i-MK Party na 45%, angiyazi na how many percent i-EFF KZN. Kodwa engikwaziyo okwenzeka, kwahlangana i-DA, i-ANC, i-IFP ne-NFP bakhanda i-Government of Provincial Unity ukuze babe no 51%.
Nansi into engiyaziyo mina eyenzeka. Yingakho i-MK Party ingayiphethe i-KZN ngoba kwahlangana lama-political parties. Uma uzokhumbula kahle emveni kwe-budget speech nakho i-DA yayingavotanga ne-ANC lapho kwakuney'ngxoxo khona ukuthi ingenzeka behlukane. Kwanele kwabonakala wavela omunye umlungu we-DA wathi akufanelanga benze iphutha behlukane, abaqale phansi babe ney'ngxoxo ngoba i-MK akufanelanga ingene iphathe. Angazi noma ukukhohliwe na u-CIC lokho. Kodwa-ke impi ka-CIC no-Penny indala ayiqali manje. Yaqala uPenny eseseku-ANC. Ngicela uzwe la. Stupid guy like Malema, who's gone around his campaign and talking about Penny. I'm not a member of EFF. He's telling people that I'm not educated. What kind of stupid he is? Malema, you are so stupid. You are enter in the wrong way. You're in the wrong turn. Why you don't get people who's educated to vote EFF? You leave those one who never go to school. I never been to school to adopt a language like you. Stupid, you are going to adopt English language. You think you are the best. You are nothing. I never want to not go to school. I never want that. But you think you are going to school, an idiot like you, who can go around talk about my name that I'm not educated. What do you have then to crook people, stealing money from your councillor? My ANC doesn't cut my salary. You're talking nonsense in Kwankwa. Your rally, it was totally nonsense. Don't do that to me. Ungasuyendi. Maybe you lost your father. You think I'm your father. I'm not your father. My name is Penny. Ngale video ngizama ukukuvezela nje ukuthi impi yalaba ababili yindala isuka ukuthi bayazi bona bobabili ukuthi babangaphi. Asingene ke odabeni leli likababa uJimmy Manyi okumzwanele Manyi. Uthe abantu mabemtheka wabona le post wayise ebona ingcono abhale nje obonile ku screen ukuthi fake ngoba lezi ndaba lezi azingamanga i-fake news. Kodwa ke kunento efuna ngichaze ngelinye ilanga. Angazi noma okunye kwakho ngingakubeka manje. Kunento nje eyenzeka la kulama platform lama social media platform. It's a game of numbers. It's a game of numbers. So uma kwenzekile wathola ipost, uma uyibona ukuthi izo attract abantu abaningi, leyo post leyo uyayifaka ngoba usuke ufuna abantu abaningi. Futhi ngiyacabanga ukuthi anikaze nazibuza kungani ama-fighters amaningi a-concern ngezinto ezenzeka ku-MKP futhi a-posta zona ukwedlula ama-post wabo wezinto ezenzeka kwi-EFF. Nabanye bayakwenza lokho. Kodwa-ke isizathu ukuthi i-MK Party inabantu abaningi abafisa ukwazi ukuthi kwenzakalani ku-MK Party. So kwesinye isikhathi uma i-channel yakhe ikuvuma wabona nje ukuthi unama-members amaningi e-MK Party, uyazi ukuthi uma ufake noma yini ne-MK Party bazoza labantu ngobuningi bese wena ekugcineni uthola ama-views. Angifuni ukuchaza into ey'ningi, bengithi nje angisibeke lesizathu ukuthi kungani umuntu angasukeleka nje avele abhale ipost ayaziyo ukuthi ayilona iqiniso. Isizathu ngicabanga ukuthi esinye sezizathu ilezi engikubekele sona. Asizwe ukuthi utheni kwi-video ayenzile ubaba uManyi. Can the evil people please stop their nonsense? I'm still a member of the MK Party. No intentions of resigning whatsoever. And also this Twitter handle of Sophie Mukwena is actually a fake one. If you go to Sophie's main account, you will not find that nonsense. So please, people, we've got work to do. We've got 2/3 majority to attain. Stop distracting us. We are busy. We're building MK. Ngoba uzwele nawe ngithe nje angikulethele le video le ukuze ungabe distracted kodwa wazi okuyikona okwenzakalayo. Ngiyacela kuze ukuphawula kwakho ngizwe ukuthi uthini umbono wakho kuzo zonke lezi zinto ezenzakalayo. Kuthini ukuphawula kwakho wena kulo lonke lolu daba olwenzakalayo. Comment, ushare, ulike, usubscribe uma ungaka-subscribe, ungasupport ukujoin membership, ungasupport ukusidonatele khona i-account kwi-comment ephiniwe. Ngale kwalokho mina nawe asidibane kwi-video elandelayo. Ngiyabonga.